أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yonke into esemhlabeni nesemazulwini eka Allah. Umdala weinsuku, umenzi weinto zonke, uAllah ongozeli, ongacwayizi, ongalali, ongafi. Yiloyo ke mina ke engimkhonzayo noma thina amasulumane esimkhonzayo. Linde kancane mntanami uzokukhelela yeso. Okay. Right. Thina ma-Muslims sikholelwa kuphi? Yini inkolelo zethu? Amagatsha okholo lwethu mangaki thina ma-Muslims? Amantu billahi, siyakholelwa kubani? Siyakholelwa ku-Allah, umdali weinto zonke. Wa malaikatihi, 2. Siyakholelwa kuzo zonke izingilosi zakhe. Wa kutubihi, siyakholelwa kuzo zonke izambulo zakhe ayilethe kuphi? Emhlabeni. Zeqiniso ukumakhe lokho. Izambulo zakhe zani? Zeqiniso. Wa rusuluhi, nakuzo zonke izithunywa zakhe ukumakhe nakho lokho futhi. Zeqiniso. Hayi izithunywa ezingomazibeka noma ezingomazigcoba noma ezingomazikhetha. Cha, hayi lezo. Hayi lezi eziphila namhlanje. Zeqiniso. Asisekho ke eseqiniso esiphilayo namhlanje. Uzwila ngithi? Wal qadri khayrihi wa sharrihi. Siyakholelwa thina singama-Muslim ukuthi amandla okwenza okuhle nokubi aphuma ku-Allah. Inkolelo yethu thina leyo. Enye yani yamagatsha okholo lwethu. Njengani? Njengama-Muslims. Okugcina, number 6, wal ba'thi ba'da al maut. Siyakholwa okuvukweni kwabantu abafile. Ukuthi emva kokufa sizovuka futhi umuntu nomuntu ayokuhlulela ngani? Ngokwemisebenzi yakhe. Ungizwileke? Lalela-ke. Wena mfundisi othi ufuna ukuchallenge mina. Wena mfundisi othi ufuna ukuchallenge mina. Ngicela ungiphathele nawe lento engikutshela yona ngeIslam. Ungiphathele wena eyasenkonzweni yakho la wena ukhonza khona. Okokuqala nje, kulabo uNkulunkulu laba abawu7 esengibatholile mina la eBhayibhelini. Ngicela ungitshele ukuthi mina nawe masizoba ne-debate noma sizoba nenkulumo mpikiswano, sizobe sikhuluma ngamuphi uNkulunkulu kulaba mina abawu7 esengibatholile eBhayibhelini, ngoba ngizokukhaqhela bona ngikubonise bona verse to verse eBhayibhelini. Uzobe usukhetha ke wena ukuthi ufuna sikhulume ngamuphi uNkulunkulu kule nqwaba engaka yoNkulunkulu abala eBhayibhelini. Ngingakambali lo oziqu-3, lo oyisitabane, lo inkonkoni ngingakambali. Angikambali yena. Ngisabala nje abawu7 engibathole eBhayibhelini ngoba lo oziqu-3, lo oyinkonkoni akekho eBhayibhelini. Loyo nje wakhandelwa nje amaRoma ekhanda la emqondweni babuye bazonikeza wena osuzibiza ngomfundisi namhlanje. Lishilo iBhayibheli lathi akekho umuntu onolingelo lokubizwa ngomfundisi. So ngiyaxwayisa, ngikunikeza inhlavu manje ukuthi wena othi ufuna ukungichallenge lezi zinto lezi sengikutshele zona ngeIslam, nawe ube ungipreparele zona, uyilungiselele ngoba ngizokubuza ngazo. Ngeke ngihlale ngingakubuzi ngoba isona sisekelo senkolo leso. So ngeke ngihlale ngingakubuzi ngaso. So yingakho ngisho ngithi ubuzazi ngempela indaba zakho.
Okay, uzokhetha nje ukuthi wena yimuphi lo nkulunkulu ofuna sikhulume ngaye, ngoba baningi njengoba ngitshela ngithi ngizokukhachela bona eBhayibhelini ubabone ngikubonise verse to verse, so ubuzazi ke ngempela indaba zakho. Ngiyathemba ke bafowethu ukuthi kancane kancane kuyafundeka ngeIslam, ukuthi kahle kahle iIslam akulona isonto, akulona ibandla, kodwa indlela yokuphila. iIslam ke leyo indlela yani yokuzithoba, uzehlise, uqhubeke nempilo, uphile. Sengathi umdala ngasipha amandla. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.